ngithathile umdala. I hope bekwintando yakho ukuthi angithathi. Kodwa ngiyathemba ukuthi sobonana ezulwini. Yeah, rest in peace. Okay, ngihleli ngiyacabanga, kuqile ngiyathandaza. Kulo mhlaba ngisele ngedwa ngibisi ngiyakhalaza. Amisi my brother, lezo nsuku kumnandi thina sihambe hlala. Ukuphasa amakwehlo, khona sekala. That's how we were used to play. Hlala ukarati kumnandi manje siyakhumbula. I think ikwase kufika isikhathi umdala ukuthi akuthathe. Wathi umele umani wavele nawo wakuthatha. Sasiphume ejimini, we saw the heavy rain coming. Laqala laba storming, ngeze uphaza ukhale shwini. Ngathi ngibheke eceleni uma brother vele usewini. Nalombani usumthathile, ngavele ngaguqa ngamadolo. I was crying, ingazi ukuthi ekhaya mina ngizofika ngithini. Ngavele ngamqukula, ngamthatha ngambeke egeyithini. Ngaqeda lapho ngathi nyawo sami ngicela ungibelethe. Isikhebesh ubusukhohliweni lezi impahla nazo eziyimpahla. Manje phumla ngihlapha impahla zona minazo nadonile izandla. Kanti uThixo uDade wezifakela ekhanda khona kini la. Enseni ngathi mina ngobe ngikhuluma kini kuyiqiniso. Yewe nanja akukhona kwanyoko wakho la ngenza noma yini ngifuna ukuyenza kuwena. Ngiyathemba lezi ngane zami ihleli lapha ngoba zamavili. Wazozo! Ozo! Basese! Sese! Ma! Sis, olibe ucofa phone. Awusuthi uma space. Hawu kahle wena. Awubona ufocus la, bese khuluma umuntu special. Ho. Mantabami, anihambe nolungisa lapha endlini, nilungise nokudla esizokudla. Yebo mama, sopheka ngani ngoba namanzi okupheka wena. Hawu, bakithi lezi ngane. Namanje amanzi besingakawakhi. Thina masihlezi ibhizi, kanti le nje sifuyela ekhaya yenzani yona? Sabenzile. Sabenzile. Wasabenzile. Angithi ngiyakubiza wena ngane. Ye? Awuzuthi ngiyakubiza? Awuzuthi ngiyakubiza bukani? Akugona kwayo konyoko la. Isekhaya lami la. Kuyasetshenzwa la ekhaya manje la. Dot. Sokop. Uhlala la phansi. Nisinokoyisona ngiyangize ngizwe ngawe mina. Ikwami la. Mina ngishaya umthetho la. Lokhu ngiqolozela. Sisanathi ibhakade uhambe yokha amanzi. Sewadinga thina amanzi la ekhaya. Yeah. Impilo inzima kwesinye isikhathi uma uwedwa. Kodwa kuyadinga kwesinye isikhathi Nkosi yami ukuthi ucele enkosini. Ucele uNkulunkulu ukuthi ekufezele zonke izifiso zakho uyifisayo. Phela kulomhlaba esesiphila kuwona. Sesiphila nabantu abaphilisana kanzima. Sometimes umuntu uyazama elifini akukho kuhlanganayo. Kambela thina amanga uthulithiwe wena kambela thina amanga wena uthulithiwe wena thina amanga uthulithiwe wena kambela kumele sihambe manje because ekhaya bayawadinga amanzi.
efe. Awukahle wena lokhu uyibuka ngami. Awuyindawo. Unasebenzile kade usiyibuka ngami. Sengincinca iminyaka namalanga. Ngicela ungiyele ngihambe ekhaya bajaha amanzi. Pho mina ngihlangana naphi namanzi akini? Namhlanje uzongiqoma ngenkani. Hayi, lokho kwenza ngifile. Awukahle ngeke lokho na awuyindawo. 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 Bathi kwenzakalani la? Ndoda intombi ayishelo kanje. Ndoda wazongijwala kabi uhlangana naphi? Imachidi aningizwiso lapho lutwayi. Wapi khona lokho? Dinga impama lokho abafana banje abalusile. Zeni madoda. Kahle yini indoda yakho ngani? Awugcina ungena indaba zabantu ababili. Awunawo wayikhathaza nalento yami noThuba lethu. Into ekade wayiqala vele sengimjwayele. Hayi, kuthi umuntu esifazana ahlukunyezwa ngalendlela. Mina nguvumi lokho. Ingakho nje ngisazobathola. Bengicela ungayingeni. Lento ibhene ngami nabo. Futhi uThuba lethu uyingozi. Umuntu osebenza ngekhali. Mina ngithuswa isikhala. Lo kade bekwenza bebeqala futhi bekugcina. Ngiyacela, cela ubayeke. Wenzele mina okungcono. Awusho, ubani vele ntokazi? Igama lami mina ngisebenzile. Oh, elami mina nguSibu. Awu sister Dalethu, yini ngani uzongithezisa ngayo emfuleni ngoba phela inkona azikho la emfuleni. Khumbula ukuthi usebenzise siwe ekhaya engekho. Azizomcheka ngayo emfuleni ukuthi yini lapha izingayo. Susu tatwethu, yiyo lento bengisasizele la emfuleni ngathi khona sekushaya amanzi la. Bheka ngabule nje, masifike kusishe ekhaya kuma. Ngisacela uba indlela, ngikushiye. Ekhaya kade ngihambile. Ayikho inkinga ngihambe kahle. Sengiyophinde ngikubone nini? Uzongibona after 3 days. Hayi, sengiyokujabulela lokho. Usuyohamba kahle. Ngiyabonga.
Ma, kungangathi umncane ukudla ngingangishiyelanga. Ngibuye emfuleni futhi ngikhathele. Kanti ukudla kule ekhaya kuhlangane ngawe yini? Hey, utshele yena sisi wami. Angithuli mina. Lenti phakathi kwami naye. Wasebenzile. Wabuya ngasesikhathi emfuleni kanti yini tati kubambile. Ungixolele mama. Ukuthi ngiswaba nje labafana bephoyisa inkomo esiseleni. Lokucabanga ukuthi uyenze unesiphophelo. Isilimo yena uma msekazi iqiniso masho. Yaphinda ngiyakubuza. Sebenzile. Yini edala ukuthi ubuye ngasesikhathi la ekhaya? Mama, lokho ngishilo kuyikhona. Abafana besaphoyisa inkomo esiseleni. Kahle kahle wena nonyoko niyafana. Sebenzile. Lembuzo ade kubuza wena uthi usesiphelile isikhathi sayo. Angisona isilima sakho mina. Ingane zami zimtshelile ukuthi wena uhleli nomfana emfuleni. Wena isidwayidolo uyafana ngenyoko. Nawe ngathi uzomlandela unyoko ngoba ngicika ngayo le ndlela owenza ngayo. Ngalokho qala ukuthini? Shuthi wena phela bulala uma. Hawu ma, wasukiphi imfihla ingaka? Ngoba vele usuphahlukile iqiniso, ungcono vele sibulalele nje. Kade vele ngasengisoli ukuthi mnini nabulala uma. Yabona namhlanje ngiyakutshela isono zelibheke endundeni mina manje ubheke endundeni. Yayini nomqalaza lapho abantu ngisiza sibambe kanjani? Uzongcola sentambo simbophe. Shisani lenje kumele ifakwe lapha kanti ikhulu kusheshe. Mfake emgodini sheshana. Mama ungani singambulala ngomncisho moya. Khumbulani ukuthi udadewethu naye ngamgqibe ephila. Ngakho ke naye kube njalo. Asikhona umuntu ozayo. Kahle ukugwala usuthusa nezihlahla. Angizani namavaka mina. Wena nja uzola lapha kwethambo likanyoko wakho namhlanje. Uzukhonze kuye umtshele ukuthi ngithe imkhaba malundi. Ngenzeni kanti kuwe ma? Ye akuyena umama wakho lo. Yezo wena. Kanti kungani ngihlungumeza ngalendlela? Uleka mntanami namhlanje uyazi namhlanje uzolala ngokuthula. Qibani lenja le. Ngangibulali. Ake ngize ngiyazise lutho induna. Sulethi kakhulu namuhla uzolala la kobandayo. Yipinja. Ngenzeni? Hey, bona. Ngizofuna isikhathi ngingomeni manje. Angizofuna ulunye inyawo kancane. Asikhathi manje.
Sicela ngani. Nabahle kodwa ngazibhekephi. Ebo, ibhadi. Uma ngcola wonke, wazini ngobuhle wena? Ukuncoma nje bakithi. Sicela ukukhuluma nawe ngempofu. Hayibo, imhlola siswami phela le uyini nje wena. Ngingasimoshela isikhathi akekho nje umuntu engafuna wena. Sizodadewethu, yazi khona isikhala sikasebenzile. Awuyindaba sayisela ngadadewethu. Sizozabuka nangu usebenzile. Usebenzile. Nanyana, uphi? Awumboni. Ehlophalana kwenza izinto namagwala. Ngishale nje. Ungixolele ngokubiza isikhathi eside. Hayi manje, okuningi sokubuye sikukhulume. Ngicela uhlale phansi sikhulume. Ngiyaxolisa ngalisenzo othi ngisenze. Ngibonile ukuthi sikuphathanga kahle. Anginankingi, khona okuningi bengifisa sikuxoxe, kodwa hayi namhlanje. Mengayonto ekukhathazayo lo sebenzile noma ekuphula umoya. Hayi kulungile ungayisho kwamanye amalanga. Khulileka, akuyonto ejahekile. Kodwa besacela ungithembisa ukuthi mhla ngikutshela angeke uzothuke. Angiqondi kahle masiphathele ukuthuka. Uqonda ukuthini? Bengicela ungagxili kulokho, bengisholo nje. Uright here kodwa? Ya ngiright. Wena unjani? Ngiyaphila nami. Sebenzile into engifisa ukutshela yona. Wenzile. Sibo, kanti khulileka ke. Lokho ufisa ukusho kumina sengiyakwazi. Ngabe ngingasho lutho nje. Sibo, konke lokho ngikubona emfihlakeni yakho, futhi kubhaliwe nasebusweni bakho. Kodwa uqonda ukuthi ngifuna ukukhuluma ngani. Kanti ke nje Sibo, khulileka. Wena nje thatha ngokwakho. Ngadla mina baba. Ngadla mina baba. Ngadla mina baba. Awungadla. Ora kini wena ngizokhipha zonke. Angizokhipha iphelele, angizoshaya iphelele mntakama. Awungizoshaya iphelele thonunu wami madoda.
Uyahlanya lo. So akodwa amanzi kukhona uhlanya. Ngiyayithanda kodwa indlela kahlanya ngayo ngoba uhlanya ngiwuthanda. Hey, nama nje la kanti yini kwenze njani? Kade angimangazwa nosisi la. Angihlangani mina nokumangala kwakho. Manje lapha endlini ubani ozoklina khona, izitsha izowasha ubani, amanzi azokhiwa ubani? Mama uqonde. Yazi ukuthi lo daba serious kanjani? Hayibo, udaba serious ohlangene nani lolo? Mama, lolu daba mayilana nokuthi usisi ubebona usebenzile lapha embalini. Lento ngitshela yona nje umsangano wodwa. Yiyo ke lento engayifuni ukusebenza namagwala. Mama kodwa ngimbonile usebenzile. Thula, angifuni ukuphinde ngizwe ngalensambatheka. Mawulokhu uqhubeka mina nawe sobhekana. Kodwa mama, angifuna ukuzwa lutho. Le yandlu leyo ngidinga ikliniwe namanzi ngiwadinga ekhiwe. Akube njalo njengoba ngisho. Hey, manini myekeni. Lamaqande nje sengishaye kangaka. Fuck. Sithando sami. Kunento la enginokuyibuza yona mayelana nekini. Khona kuyiphuthu ukuthi ngakutshela ngemvelaphi yami. Kodwa okuningi ke sengibuye ngitshela. Yazi sithando sami, sekunento enginokuyinothisa kuwe. Awunako ukukhululeka benjabulo lothando lwethu. Hayi ngoba ngingakhululekile. Ukuthi nje ziningi izinto engibhekene nazo and angifuni futhi ukuthi zibe umthwalo wakho. Sithando sami, konke okukhathaza wena noma kungumthwalo wakho, nami futhi kungumthwalo wami. Bo, ngeke uzuqonda. Kodwa bengicela ukuthi ulinde ngikutshele konke ngesikhathi esi-right. Ngiyakuzwa. Angeke nje ngisathi manqa nje noma kanye nje. Bengicela ukuthi ulinde. Anginwa ngithembisa ukuthi uzolinda. Nomfana nje mina uyangicika. Ngathi nje nawe usuzofana naye. Uma ngihlanyisa uthando njengaye nje, anginankinga nje lokho. Yabona ke, yikho lokho engikuthandayo okungiletha la. Angiyiboni nje into ekuhlanyisayo la.
Unsethi zalesi. Ngiyabona boss ufuna uphinde ubone le mfana. Sebenzile. Ngiyadideka ukuthi yini ungiletha kule ndawo ngoba angikhumbuli nje nakanye umuntu abakule ndawo. Uyakhumbula mhla ngikutshela ukuthi konke ngikutshela mhla sekufika isikhathi. Sesifikile ke manje. Shithi umuntu uzozizwa njengendoda ke namuhla. Bengicela usondele kimi. Ungithembise futhi ukuthi angeke uzuthuke. Manje sadideka ukuthi kungani mothi uma ngeke ngithuke. Into ebengicela ku bengicela ukuthi ungithinte Sibo. Ndlelani manje Sebenzile? Ukuthi ungithinte nje emzimbeni Sibo. Kunento engifisa ukuthi uyibone. Hayibo, Sebenzile. Sibo, wawungithembisile, angithi uthi ngeke uthuke. Sibo, bengicela ukuthi ungangishiye ehlane. Uyakhumbula ungitshela ukuthi uyangithanda. Manje sekuyisikhathi sokuthi uthwale imithwalo yami. Thando sami, konke okukhathaza wena noma ungumthwalo wakho. Nami futhi kungumthwalo wami. Sibo, bengicela ukuthi ungangishiyi. Ngiyadinga usizo lwakho. Uma ukuthi awuzizwa ngalendlela okuzizwa ngayo ngothando lwami, bengicela ufulathele ungishiye. Sibo, uNkulunkulu wayengilethele wena, kodwa ngesikhathi esirong. Futhi kuyabanda la engikhona, and angisafisi ukuba la. Empilweni yami ngiyaqala ukujabula kanje. Silokhu ngaba nawe. Futhi uma ngingashiyo wena, kuyobe sekuphelile ngami. Angikuphoqeleli lokho. Into engicela kuwena nje ukuthi ungisize ukuze ngikwazi nami ukukhulula umoya wami. Sebenzile. Konke okushilo. Namanje angiqonda ukuthi kwenzakalani. Ngoba ngikutshela manje ukuthi ngangathandi ukuveza amahlazo omndeni ebengihlala nawo. La engikulethe khona ila engagqitshwa khona. Ngigqitshwa yiwona lo mndeni engangihlala nawo. Babulala uma bangihlukumeza. Mina ukudla kwesipuni bengingakutholi. Bengikuzwa ngendaba. Bengisebenza mihla namalanga. Nokuphumula bengingakutholi. Sebenzile. Kungani bungangitshela sonke lesikhathi? Bengifuna ukukutshela mase kufika isikhathi njengoba sesifikile. Sebenzile. Obani uhlala nabo kulomuzi? Kunomuzi osondelene nenduna. Kunomuzi wakodondola. Lapho kunomamncane wami uMasithebe nodadewethu ababili okuZuzu noSisi okuyibona abangigqiba ngiphila. Ngiyamazi uZuzu. Ngobaba wakhe olwayelima amasimo omobo usewashona. Sibo, ngiyakucela ungenzele ubulungiswa kulokho. Ungayiseli induna ngalolu daba. Ngizokwenza lokho. Noma sengithintekile emoyeni. Ngizoyazisa induna ngoba ngiyakuthanda. Sibo, bengicela uyazisa induna. Uthande benginalo ngawe liyohlezi umile ungunaphakade. Ngiyobenza ubulungiswa njengamanje ngoba ngiyakuthanda. Yo, umuntu matasa kulezi insuku. Yakhona umuntu matasa. Futhi yethi isikhathi sokuthi umuntu echithe isizungu. Khona uqinisile. Ayisithi ukuthatha isikhathi kancane siphumule. Ngoba vele ekhaya sijahe lutho.
Ngicela ngoba uSibo akanabo ufazi walento ayoyisho. Ifoni yami isendlini phezu kwekhabethe. Iphini yakho nethi 2256. Phosi naso wazi kanjani lo muzi kumele siye kuwo? NoSibo futhi thina simazi. uSibo niyamazi. Njalo manize emfuleni benihlezi nimbone yedwa. Usuke ngayedwa. Hlezi nami. uSibo ilo sasithi niyahlanya. Manje pha wena suku kephi? Okuningi sokubuye sikhulume. Okwamanje besacotha niphuthume ekhaya niyosiza uSibo. Njengoba benihlale nibona uSibo yedwa. La bengihlala khona bangibulala. Angisayena ukuphila. Engingaqondile ukunithusa. Kodwa ngicela kini ukuthi ningisizele uSibo kule nkinga azobhekana nayo. Ngicela niphuthume kulomuzi ongasenduneni koTondola kubo kaZuzu noSisi. uZuzu noSisi ngiyabazi. Angithembi ukuthi ngingayibona bakubulele. Angithandi ukuchaza okuningi. Ubufakazi bukule foni engininikeza iphini yayo. Bengicela ukuthi niphuthume niye khona njengamanje. Siyakhuleka ekhaya. OTondola abahle. Asizile ngokubi. Size ngokuzobonisana okuhle bakithi. Njengabendawo. We mama, mangingaphosisi uye lo mfana oyehleli nosebenzile emfuleni. Kungenzeka ukuthi lo mfana usebenzile wamtshela ukuthi siyamhlupha. Akubonakala kanjalo. Mama ngenzeka ukuthi icontesha amanzi la ngizizwa ngishaya igazi. Hayibo, kahleni nemsolo kumkhuluma umbhedo la. Siyozwa khona ukuthi bathini. Bakhona kodwa kulomuzi. Kumele singene. Ingathi senziwe ilima. Sanibonani. Kwaye uxolo ngosama ukuthi sinibambezele khona kade siseduze ngakho. Sisa ningekho izinto zokuhlala. Sacela ukuthi ningene silandele. Niyaphila kodwa ekhaya. Siyaphila nathi hayi alukho lokusamsamloni. Kuhle maniphila. Nami lapha ngihamba nabo Khalo wakadlahla. Bese kuba umkhothisi wakwaZuma. Okuyibo engisebenza nabo. Ngabe niyamazi lo ndodana? Ngabe nginephutha mangingathi ngiyamazi. Cha, angimazi impela babuZuma. Kunodaba lana oluthinta indodakazi yala ekhaya. Igama layo Uthe umfana usebenzile. yebo, usebenzile. Uthi umfana kunesehlo esenzeka ensukwini ezedlule. Yebo baba, ngabe yini leyo? Ngoba phela selokhu kwathi inhlo akunalutho olukhona. Njengoba silana thina azizile ukuzochaza. Size ngesehlo senu sokubulala ingane. Komele ujezele izono zenu. Awu, ngathi sekukhona ukudideka ke mase nithintele ukubulala. Nazi ingane zami. Selokhu nje loyazana nalo mfana lokho aduba ikhaya. Kunjalo nje. Njengoba esho mama, besithi sesizombuza nje lo mfana ukuthi uphi usebenzile. Ndodana. Nakho izinkomba zibheke kuwe. Angikwazi abakushoyo. Usebenzile bambulala lapha. Uyasho kimi ngomoya kusaphila. Amampunga mangaka uyambona ngoba vele wena wambulala wena. Usiyaqhokela. Usezovuma izono. Kodwa mfana wami, uyenzeni ingane yami? Yazi kuba yazi inhliziyo yami ibuhlungu kanjani? Yini ekubeka lami? Uzongizwisa mo ukuhlungu bengane yami edukile. Angazi ngikhuluma ngani. Mina usebenzile ngimthanda.
Manje bengakwenza kanjani lokho? Ngoba kunofakazi babuzulu. Asimthathe umfana simgcine ngoba umthetho. Uqinisile uDlala. Ngiqinisile angazi bakhuluma ngani lapha. Yiyo abanesandla sokubulala uSebenzile. Akuyena umbulalo uSbo. Ababulalile abantu behlala noSebenzile. Hayibo, bahlawona ngane waziphi? Hayi, ngathi xa kukusangana ingane. Thulani. Ngane yami, bubu ufakazi balokho. Kusendlini. Ekhabethene efonini kaSebenzile. Usebenzile? Akanafana usebenzile. Uma singayitholi le foni, sinifaka kwabo umthetho. Fana nengane zakho. Uyaphuma ifoni noma cha? Nayi futhi unephini. Khulileka mamphini ngiyayazi. Mahlela hlona nonyoko niyafana. Sebenzile. Lembuzo ade kubuza wena uthi usesiphelile isikhathi sayo. Angisona isilima sakho mina. Ingane zami zimtshelile ukuthi wena uhleli nomfana emfuleni. Wena isiqedwa uyafana nje. Yeah. Impilo inzima kwesinye isikhathi uma uwedwa. Kodwa kuyadinga kwesinye isikhathi Nkosi yami ukuthi ucele enkosini, ucele uNkulunkulu ukuthi ekufezele zonke izifiso zakho. Mama, nsuku zonke ngiyakhala kumina lisekho ngisho lamahala selikuwahamba everyday ngasangana labe ngihleli nabo everyday bayangishaya angiphathi masekhiwa bangikhiphele eminyango sengifana nenja bayangifukufisa njalo mengiyolala inyambe sigcwala iphilo sengiyabuza umnikeleni lempilo wathatha umamami ngasala ngena lutho everyday I cry but akekho ozongithulisa mama ngiyakhumbula njalo kuyaphupha kumnandi sijabule but mengaphaphama ngathi mina ngisesokweni wangishiya ngisemncane mina ngisakhasa empilweni ngishizile uthando lakho angilazi mama I need your care and love but angazi ukuthi mina ngizokutholaphi mina ngazi ngizokutholaphi mina ngazi ngizokutholaphi mama wami ngiyakhumbula ngiyazibuza mama kade ngabe ngishiyeleni kade mdala ingoneni kubani sandoluka mama ngizothola kubani yabatha kahle yabasonda ngoba bakunikanga injabule ephakade yokuphila nabazali mama please cela ungibambe isandla ungisuse kule mhlaba sengilale emgwaqweni ngoba kunzima nasekhaya ngenkathi umama ekhona kwakungathi bayangithanda kanti lo bayazi bazokuthakatha nemali oshile siyafana nephupho kodwa bheka mina impilo engiphilayo sengidle emqonyeni kanti manga bubu everyday ngiyathandaza futhi ngidala ngicela ngizwele kodwa